Sanibonani bafethu, ngithembe ukuthi ni-sharp, ngithembe ukuthi ni-grand niyaphila kuyisonto. Hayi bafethu, mina ngiyaphila, uyangibona nje ngisulekile impela, ngiyaphila. Bafethu, kune-video la engizoyizama, I'm not sure ukuthi izosebenza yini kodwa let's hope ukuthi izosebenza. Kune-video engikade ngiyibuka osukwini la izolela lawo ma-video okanye leya content hleze ngiyibuka, hleze ngiwabuka, angiphuthwa ngisho eyodwa i-episode, angiphuthwa ngisho eyodwa i-episode. Abafana the boys versus amantombazane the girls, genge le yaseNtuzuma okanye kwaMashu. Cabanga ukuthi kwaMashu amancinza alindelana, kodwa uma uzoyibuka nje indawo abadlalela kuyona since kuyindawo engiyaziyo, ngiyabona ukuthi no, hayi ikhona impela phezulu le kolindelana Ntuzuma. Bafethu, kuleya video le ebengiyibuka izolo, ngicabanga ukuthi iyona latest episode yabo. Into engichazile nje kuleya video ukubuya kwe-ghost, i-ghost, skeleton. Ngicabanga ukuthi-ke abantu abayibukayo le drama okanye le content bayazi ukuthi uskeleton njengamanje kwamanye ama-episode akaveli, skeleton uyahlanya, hlala ebuhosheni. So engicabanga ukuthi the way beyithanda ngakhona le content abanye, kune-percent elidrophile since uskeleton engekho njengami nje omunye wabo. Sekuyenzeka mhlambe ke episode ngiyibuke ngingayiqedi kodwa ngiyawabuka konke. So bafethu, kunale part le edlala ekugcineni, part edlala ekugcineni ukusibuya kukaskeleton, ukubuya kukaskeleton. Bafethu, le content le kudala ngilandela, ngicabanga ukuthi yayisanda kuqala ngithi ngo-2020 because idlale kakhulu nje la ubuyibona khona uthi hayibo, nayi content yazi amnandi content bo. Cabanga ukuthi kwakuyi-lockdown, nakho abantu behlele emakhaya. Njengoba simbona nje lo mfethu, umbhali wayo okanye umsunguli wayo uSanele Nkosinathi, uyibiza kanjalo igama. Angiyena umngane wakhe, angangazi, ngiyamazi phela mina cause uyavela sometimes, uyayiveza and ama-video besiwabuka ekuqaleni kwe-content na ebevela. So ngimdala, ngiwumlandeli wale content. Ngithi wayengakafiki ngisho ku-1000 subscribers if ngaphazami, njengoba sikubona esebheke ku-1 million. Ngicabanga ukuthi ama-subscribers akhe awu-700 kuyale phezulu. So lowo muntu ubheke ku-1 million. So sengiyilandele nje kakhulu until now. Kunale phathi-ke bafethu engichazile, iphathi yokubuya kwe-ghost uskeleton. So ngizo-reacta kuyona nje bafethu njengamanje, ayikabi kahle. Futhi ngikuthembisa ukuthi mhlawumbe uma kwenzeka ngiyibone content ibheke eceleni, ngizobuya futhi ngizo-reacta, ngiphinde ngakhe la engakha khona. Ngiyobe ngazile ukuyo-reacta kabi, but if ngibona mhlawumbe kunokuphuma eceleni, ngizobuya ngizo-reacta. So that is why futhi ngikhuluma kule video before ngiyidlale iclip, because le content le akuyona yami, but the more ngikhuluma kakhulu mina, that means le video le eyami. Okay bafethu, let's go. Nayi le part le vele ngikuyona. Okay. No, uPlate lo njengamanje uskeleton akekho. Njengamanje uhlukumeza intombi kaskeleton, skeleton akekho. Bafu, intombi yakho bafu. Yabo ithema idlala nje le clip le, ngacabanga ukuthi no bafu. Ngacabanga ukuthi no, intombi kaskeleton le. Lo mshana lo might bafu, intombi yakho bafu. Ngacabanga ukuthi maybe le jazi evela laphana uskeleton. Everybody is gangster until they meet the real ghost. Is back. Ibuyile njengamanje i-ghost. Siyayibona noma ikhanda lithe ukuhliphizeka, uyayibona ukuthi ibuye ekuhlanyeni, kodwa uyambona ukuthi njengamanje uyena, i-ghost ibuyile, uskeleton is back. Everybody is gangster until they meet the real ghost. Njengamanje uskeleton uyi-real ghost, asibone ukuthi ngabe uyi-real ghost ngempela yini. Until they meet the real ghost. And sengiyi-ghost ngempela-ke manje, ngibuya ekufeni. Njengamanje uyibiza njengomuntu obuya ekufeni. Umuntu obuya ekufeni akashayeki-ke bafethu. Ake sibone-ke ukuthi uzokwenza njani, ngabe uyi-ghost ngempela yini. Shan, let's allow them. Give me that knife. Umese la plate, ijazi lika plate. Ake sibone ukuthi okaKhesari ngabe kuzobuyela ke nani uKhesari. Ngithathele plate.
Blade realize uSkeleton egqoke ijazi lakhe ephethe nomese wakhe. Let's see ukuthi kuzokwenzakalani. UNana akamboni njengamanje. UNana akamboni uSkeleton kodwa she's about to see. Skeleton! Skeleton ngobadla bona isoka lakhe. Blade reaction yakhe Just lami. Ngoba Kesari athi kuzobuyela Kesari ukuthi kanjani asazi. Let's see. Just lam. Ummese wami. Nkosikazi! Lawo luya! Shona eceleni! Hey uNana Timbo. Luya uNana wela eceleni siyakhala ke manje. Hey uNana bekwenza leni ugcina eshawe ngempama. Ugcina eshawe ngempama la. Kade eshaye indoda yakhe ngabe ex yakhe uBlade kodwa uNana uyena oshaye uBlade. I mean uLuya uyena oshaya uBlade ngoba Emi noNana beme nje sakwabantu abathandanayo. Then Blade akanana zange vele wabuyisela ngempama phansi imthwalo ngoba simbona nje evuka phansi uSkeleton athi ababaleni. Siyakhala ke manje. Sawubamba isilima sithenge nje ngibulawa into yami. Umese songakena then ijazi ke manje selisele. Let's see. Ummese wami. Just lami. Esalibuela ke Skeleton. Ay ghost. Yabo ighost iposition emingayo ayibhekile kuBlade. Kodwa akasazi kuhlehla kwenqama kusho ukubaleka ake sibo. Okungenzeka uzobuye sendiza. Hawu uyabaleka. Shana! Balekani! Yabona manje usetshela labantu ukuthi ababaleke. Yabona mase kufanele ngaphambi siyakhala manje. Baleka ngisho intombi kaBlade manje umzalwane cela empunzini. Hayi ghost bengithembile. Iyangiphoxa. Hayi bafethu injalo ke indaba. Bafethu ave ngijabulile ngokubuya kalentwana uSkeleton ighost. Ngijabule kakhulu ngendlela esimanga. Ngicabanga ukuthi akusimina ngedwa baningi abantu abakujabulela ukubuya kweGhost. Ngicabanga ukuthi wonke ama-episode azohlala in future azokhishwa in future engizobe ngikhona ngiwabukela. Ngizophinde ngireact futhi mangibona into engichazayo. Futhi mangibona kukhona into la ngibona khona ibheke eceleni njengoba bese ngishilo ngizophinde ngireact. So bafethu make sure ukuthi uyasubscribe kule channel le ngimusha kule channel. Hamba nami ngizohleze ngikhona ngireact nje kuma video. Ungabhala futhi lapha kwi-comment section utshela ukuthi wena ngabe ujabulele kangakanani ivideo. Mawufuna mhlambe kube khona la ulungisa khona ungaphinde ulungise. Sengivala bafethu ake ngikuchazele nje izinto engiyisebenzisile ukuthi ke le video ibe impumelelo. Okay, ngidownloade yona le episode yonke ngase ngi-edit kwi-app ekuthiwa i-video editor. Kahle bawungangena kwi-Play Store uthi Video Guru uzoyithola le app le engikhuluma ngayo. Ngayi-editha ngakhatha lonke le site elingalifuni ngazo thatha le clip le engiyifunayo then ukurekhoda ke le clip because nayo ngibe sengifaka kwi-laptop ngayirekhoda ukushaja nje screen record ngisebenzise i-OBS Studio iyona engisizayo for ukuthi ke ngirekhode leya nto ke leyo uyibona ngayo laphana njengamanje njengokubona kwi-background kusayiyona futhi le video ebengikade ngireacta kuyona ngisebenzise i-green screen njengoba uyibona nje i-green screen ngikuvezela green screen ke kulula kakhulu ukuthi uyisuse bese u-edda i-background osuke ufuna kuyi-edda njengoba mina ngi-edde le video le then ngasebenzisa ke yona ke futhi i-Video Guru le ngikhuluma ngayo for editor ngasebenzisa yona uyakwazi ukuthi u-remove i-green screen click lapha ku Chrome
green screen bese ku-edda ividiyo okanye i-background ufuna ku-edda. So bafethu ividiyo yami iphelela la. Let's hope ukuthi sohlangabezana kwividiyo elandelayo. Let's hope ukuthi abantu bayithandile ividiyo, noma-ke abantu-ke bengeke bayithande bonke into oyenzayo, kodwa let's hope ividiyo abantu bayithandile. Makwenzeka eyibona-ke umnikazi we-content of which loyo uSanele Nkosinathi, ngicabanga ukuthi useyongixolela, hhayi ngoba ngitshontsha i-content yakhe, kodwa-ke ukuzo-reactor nje entweni enhle engithe ngayibona edecide ukuthi ayenze kwi-content yakhe ukubuyisa uSkeleton. So bafethu ake ngithi-ke nje bye bye.